Hawu, kunjalo ke madoda, lasuka lahlala ka Dr Amen. Sikhuluma ngaye umthakathi wendaba, umenzi wezinto phela. Umgili weyimanga phansi kamhlaba yalingana la yenza khona imikhiba yakhe khona. Ha, namhlanje ngihamba naye ikuzibala kugogo dabula amazwe. Sila kamhlaba yalingana la sithakathela khona. Gogo solayibuza ukuthi mfana wami wona ukhuphuka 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 le nto lokhuphuka ngayo sekwenze njani kuba usihamba ngama-level lamakhulu. Ngiyamtshela ukuthi umakhulumane phela solo wenza iy'manga, akayeki igama lakhe u-non stop, abekho uma-stop and go la ekhaya. Umakhulumane solo nje umenjalo, unikeza abantu into yokuphila. Kodwa angazi kwabatshela kuthina abantu ngendaba kamakhulumane ngoba selishonile lilanga. Abantu njengoba qala unyaka nje solo ngivula izandla mkhulu, ngithi amadoda akhona mkhulu, ngiyabanikeza into yokuphila. Cha, balaleli nani babukeli, mina ngithola isimanga ngoba ukuba khona kwami nje la, ngibathe ngiyabuka, ngibona bayaphuma bayangena abantu, angazi ukuthi kungenzeka kanjani. Uyazi nami ngiye ngifise, kodwa-ke mina ngoba ngiyisangoma nje, nginganawo umuntu engimkhulumisayo. Awubambele ogibele. Ya, ngivele ngibone sengathi mkhulu mina anginawo amandla ngaphandle kwakho, kodwa nami ngibe nginawo awamalingene mina. Kodwa uma ngingakhuluma ngomakhulumane nje, ayi, ngikhuluma ngendoda enye lapho engazi ukuthi ngasuke ngiyithathe ngiyibeke ngithi ifana nani. Yiko phela gogo, lapha abantu abaningi la mphakathini mabangibona nje bathe nangu lo mthakathi, nangu lo muntu onenyoka, nangu lo-. Angisebenzi ke negazi la ekhaya, angifuni ukuyibona inyoka la ekhaya mina. Uze bathi kunamagundwane landa imali, akwazi lokho ke mina. Gundwane ngayiqoba liyiqede naye enyaya imali. Mina mkhulu ngihamba ngalanda into lento mkhulu, makathiwa ngikufake iy'nhlanga ezimbalwa emzimbeni, ngokukhulu ukushesha uyaphakama, kakhulukazi nalapha gambling. Ngimile khehla lami laphaya, le nto gambling ngingakhuluma ngayo, ngiphuma nawe la ekhaya, ngihambe ngodlala nawe, sibuye nemigqebo la. Ngangayiveza futhi endaba gogo ngesikhathi omunye ubaba athi mkhulu nayo imali, ngibuyile sengigembulile, ngibuya nayo imali nayi. Ngamtshela ngathi baba emakhosi imali uyibekile, thatha imali yodla nomndeni wakho. Ngicabanga usuke lela usuka khona uzuzele iy'ngane zakho la. Solo ngimile nje gogo, ngithi abantu abathwale, abantu babe ney'mfihlo zabo. Nakuwe nje gogo ngikhuleka kakhulu kulo nyaka lona, njengoba kugcwele amathwasa lapha egceleni kakho, aqhubeka amathwasa angene gogo. Ngisekhona gogo, ngeke lijokeliwe, kuyosezinjalo libhodo lohlezi lisha. Hayi, ngibonga kakhulu, ngibonga kakhulu khehla lami, ngibonga kakhulu ndoda yamadoda. Uqine ukhule ungagugi, ngoba uma ungake uguge uzolandelwa ukufa, bese abantu basale bayakhala, ndoda yamadoda. Hayi, sengathi ungaqina impela, kube kuhle nje, kube mhlophe. Kulungile, gogo. Amen, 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 amen. Nazi iy'namba za-amen. Kanjalo-ke Sengazuthi nasemafonini nje, kuyawutholana. hayi, kungaqhutshekwa impela umsebenzi uhambe ube muhle gogo kakhulu. kuthakatha kusazothakatha. Amen, amen. Ngiyabonga gogo lakhe, ngiyabonga gogo.